Unjani wena? Ngiyaphila. Ukhuluma noSabelo Ntuli, ngidate yakho namuhla. Info sakhe from phone. Azange ngithanyisise nje qho. Okay, ufakile ko elipinki. Ngithathe elipinki. Ukuphi? Yo, izla ke belinandi, ling-attract, lingifune eduze. Egawulozi, okay ne. Okay, ngiyeza lapho ngizokushula khona manje, mina ngigqoke iskipa esi-red. Okay. Shapo ke. Angizona nomuntu ufaka amachapha like uze ku date mara ufaka amachapha ubaba ukho serious no umoshe isikhathi sami hayibo Noma sengibona hayi inkulumo iphosho daba. Ngusabelo waNtuli Sibongo ngivela wona ngoma kodwa ngihlala ngikhola eRhythm. Wona iminyaka emingaki emhlabeni? 31 Usukhulile. Uyatholela kahle. anginamntwana uNkulunkulu ubusisile. Ngiyabonga mntana mina into engiyifuna kakhulu. Ngiyabonga ne. Mina nginabo ngokumzimba bangakho kodwa umnyaka kancane. Bana 14 years 15 years. nabe umuntu onganamntwana total Ufuna umntwana. Ukushuthi iyafila ke mlebo mina. Nginabantwana ngeke ngibafihle ngabami. Ngibazele. ngithanda angifuni umuntu onomntwana ngizomthola umuntu onganamntwana. Ngiyakujabulela ukuthi nje uya-appreciate konke engikhuba nawe uyakulalela. Uba nomntwana noma umntwana akusinto engathi ingaze iphazamise i-relationship yabantu. Uthi ingazama ngisiphi umbuzo umuqalo wena. Ingane ngenza kwaNtuli zohleze zingezawamphemba. Amadoda okukhohlisa athi akunangane. Kodwa le i-professional obuyakutshela abantwana bayo. Nginama twins. Kukwena ukudecide ukuthi uyahamba naleli gentleman or leli gentleman ulilahlela kwabani ngoba bazongithanda nabani. Angazi kahle and akusi type yami. Sana na baba bapha amachapha. On a date ahawushe. Ngiyabonga. Angifuni umfazi ongagezi ngokuqala lokho. One fact ongagezi. Two ngakhona ukuphanda kodwa ngiumuntu oright empilweni angisukuli akaze ngiboshwe since sibona wena umuntu onjani ngiwela kuseke uma ngitshela ngawe nje Umuntu okhonzayo nami ngiyakhonza eRoma unenhlanhla yakho yabona uNkulunkulu kubizele la kumina unenhlanhla wena no unenhlanhla wena uyazini sometimes ama gift from ama blessings from God ngeke siwathole ukuthi uthi nansi mana xosha la nansi mana kodwa wathola ukuthi uNkulunkulu akublesse ngomuntu ofana nami unenhlanhla yami uyazini maybe udithwe igama lithi mana ngiyimana from the heaven ngithi umuntu obeka uNkulunkulu uthi makeze emhlabeni ajabulisa abantu bakhe ngiyakholwa mina akholwa ungeleke njalo yazi umbuzo engizobuza kuwena nibuzo zokala kabuhlungu uma wena sisi uthatha isake step uyimagina uyufuna umuntu onjani mina ngifuna umuntu onemoto osebenzayo unayo imoto wena uma efika la kumina angese kumina ngethenda ngokuthenda ukuthi maybe uzofuna imali ngimthatha mina angisebenzi imoto uzothola anginamsebenzi mina ngihamba nganawo phaki
iyona moto yami le enkulu nomuntu ophandayo thatha isibuko usibeke usibuke kahle ukuthi ngilempilo engifisa bayiyona noma cha uma wala nangazi uchaza uthini uchaza ukuthi maybe akufanele lapha ufuna umuntu handsome mina ngithuakhe anguthuakhe ufuna ukhehlelezi maybe umuntu onemali mayi ngizomthola umuntu onganamntwana onemoto oyazi ufuna empilweni kodwa uma ngicabanga angiboni umthola umuntu oyondlula mina ebuhleni ngimuhle ngidaliwe ngwendalo no akanamoto oqala ubani namachapachapa hayi shame it was nje off 10 off asiphinde siqhubeke unenhlanhla yokuthandwa ngumuntu ongamthandi maybe uzomthola umuntu oyobe mubi njengoba mina ngimuhle mina ngimuhle I'm too handsome and ngi well educated e-university ngiyile uthi mina nginenhlanhla uthola yena hayi hambe wrong uma kuba uthiwa ngingacela ukuthi masambeni ngokwa university ngokufunda okuprofessional sikubale maybe ngabe awukho ezingeni engaba yilo kodwa ngoba ngikuthandile ngiyocela umntana wami ukuthi ubekezelele uthando ekubezeleni nje angisezi andizi uzangidraw enkundleni ngicitha Rasini ngizokhuluma igama ngeke liphathe kahle ukuthi njoba ngengisami Angela nami angibafuni ubobhayi cingwane ngeke ungafaka ifollow ifoka nje into engakuthi uthi hawe inkosi yami umlutho ufuna umuntu nani moto Mercedes AMG with Malo how it deserve phela wesisimo komele uma singabantu singakhosana ngana mama siphinde sithenge namamira sa umuntu ayibuke kuqala ukuthi ngiMercedes worry ngiuno the first priority yakhe iqronsi imiswethu uma efetsana ukuthi umuntu uyihambela ngobhado ngathi mina nginamoto mina ngizoyithatha phi imoto kwayena engenayo imoto okwesibili usisitona ukujimisa imali anginayo imali angisebenzi okwesithathu usisitona ungazathi ukuthanda labantu abadula kakhulu